Sabingelela. Uyabingelela namhlanje uDr. Spikili. Uyishingishane zomoya lo. Uqhumulesha amaphiko phezulu kwemizi yamadoda ahamba bangamthanda bezizwe. Siyababingelela bonke abantu abakhona la eSouth Africa, kuphi nakuphi umuntu la khona siyabingelela useSouth Africa, usemazweni angaphandle noma ngabe kuphi siyabingelela. Abalandeli baka-Dr. Spikili, ama-subscribers baka-Dr. Spikili, abantu abasizwa uDr. Spikili, abantu abamaziyo uDr. Spikili nabantu abangamazi uDr. Spikili, siyababingelela. Sanibona nonke. Silapha nje kule video namhlanje nina enisibukelayo la enikhona emakhaya kuphi nakuphi. Ngikhona la vele kamhlaba uyalingana la isikhathi esiningi la engisebenzela khona noma la isikhathi esiningi engisichitha khona. Ngilapha kule video namhlanje. Hlezi ngisho ke kubantu ukuthi cha isikhathi esiningi uma ngabe senza ama video ngoba savuma ukuthi sisiza abantu umsebenzi wedlozi. Izinto esikhuluma ngazo la asikhuluma ngenganekwane, sikhuluma ngezinto esuke sibuziwe zona ezinye zazo ukuze sikwazi ukuthi sikhulume ngazo. Namanje ke kukhona abantu ababuzile ukuthi cha sicela ukubuza Dr. Spikili, njengoba uDisemba kuyinsuku zoKhisimusi, kungenzeka wena kanti awunaso yini special sangoDisemba? Awu ngibese ngiphendula ke mina bantu ngithi mina cha ispecial nginaso. Phela ukuthi angizange ngize ngimemezele kwevideo ngoba akuzo zonke izinto esikhuluma la. Kodwa nje imfihlo ekhona nansi. Uma ngabe kuyinsuku zamaholide ngoKhisimusi, phela abantu nabo kumele sibajabulise nje babaye babona abantu ukuthi ngoKhisimusi isiyodliwa inyama zamahala. Sekunemicimbi nje ukuthi abantu ababuse. Kanjalo ke nakhona la kwaNdlovu kaDr. Spikili uzobe ukhona uKhisimusi. uKhisimusi kanjena uzobe ukhona. Ama-prizes noma ama-prize ezinto zakwaDr. Spikili, ama-product yonke into kuyobe kubuthwa phansi. Yebo ke zinjalo nje indaba, ama-prizes azokwehla iwona Khisimusi la ukhona isona special lesesikhona. Ehlile futhi ama-prizes. Ayehla ama-prize mangabe kuyile nyanga le yamaholide. Kuze mhlambe uma ngabe kudlula kuJanuary, ngoba kuJanuary nawo sesibacabangela abantu ukuthi babuyisela abantwana esikolweni. Nje kuyale makuJanuary abantu suka abantu bangenayo kahle imali, ama-product ke ayehla ke mawuphela kuJanuary abuyele endaweni efanele. Yonke into ke ngisho iziphakamiso kwazona ziyehla nazo. Ngisho ukuhlola nje njengoba abantu bazi ukuthi siyabahlolela abantu la ekhaya kaDr. Spikili, sihlolela nabantu esuke bekude noma umuntu engafikanga esikolweni siyakhona ukumhlolela kude lapho. Nakhona izokwehla imali, ihlezi yehlile mangabe kuyispecial. Kwehla yonke into nje, ayikho into engehle ngoba phela sokuKhisimusi siyababonelela abantu bethu ukuthi kumele bathole usizo ngendlela eyobalula kubona. Yilokho nje akuningi kakhulu. Ngena kule video nje ngoba bengizophendula le nkulumo engibuzwe yona ngendaba ze-special sangoDisemba noma nje nge-special sangoKhisimusi. Ngithi abantu abakhululeke kakhulu, ngeke lenzeke iphutha la kaDr. Spikili special singabe bikho kuKhisimusi. Sikhona ke esala ekhaya sothi ukuthatha isikhathi esithe weluleka ke nje ngoba kuba kuningi kakhulu ukudadada isuke vele nebhizinisi kakhulu. Kuyakhosta nami ukuthi ngamaholide ngize ngicele nabantu abanye bazongibambisa. Labo omunye mangibambe ngapha ngithi omunye akabambe ngapha, nomunye mangibambe ngapha omunye akabambe ngapha, ngize ngicela abalekeli ngoba nami ngicela ngakhona nami ngi1. Baba baningi ke nabasebenzi abasebenza kuDr. Spikili. Ngithi ubandisa mangabe kuyinsuku zamaholide isuke sikhona special.
Yilokho nje kuningi kakhulu ke namhlanje engiza nakho ngoba mangabe abantu sebeze bangithinta maqede bese ngiyathinteka bese ngiyakhona ukuthi bese ngiyavela ke ngenze ivideo. Yilokho nje bakhala ke abantu bathi ayikhona sothatha isikhathi eside kakhulu kade sagcina bafisa ukuthi ngathi nje usuku nosuku Dr. Sibhikile ngahlezi evela ngoba bathi ubeka nezindaba ezibaphilisayo. Abanye bakhona ke nabathi mabake babheka i-channel yami nje maba nenkinga ziyaqhazuleka ngala bathinte nangezandla nami ke angazi ke ukuthi lokho kwenziwa yini ube njalo kodwa khona impela abanye noma bengifonela efonini bayasho ukuthi bayakuthola ukusizakala noma bayakafiki kusho ukuthi ke ingenxa ke nami isiphiwo samandla zinjalo nje indaba. Abantu ke siyabakhumbuza ukuthi bangakhohlwa ukusubscribe kule channel ya Dr. Sibhikile ngoba vele iseyiningi indaba ezithinta bona wazohlezi uDr. Sibhikile njalo ezithula kule channel. Nale channel uhle ukuthi nayo idlondlobana njengawo wonke ama-channel ni support kakhulu siyabanxusa abantu kanjalo ukuthi channel lena eyami nabo eya Dr. Sibhikile nabo balekele ukuthi bayisupport. Aziningi kakhulu ke indaba eyikhona umuntu ofuna ukuza namhlanje uyalingana noma ofuna ukuza Dr. Sibhikile uzogibela nje imoto eziya kwaMhlaba uyalingana mayedlula iJozini endaweni okuthiwa kusebhambanana. Gibela imoto ezibhambanana mawufika makafike lapha eBhambanana khona istop okuthiwa iseMathayini lapho ufike wehle khona wehla lapho uhamba ngetaxi uyophuma imoto yakhona kaDr. Sibhikile izokuhlangabeza ukwazi ukungena ekhaya. Mawuza isuke sixhumene nje impela ngengcingo ukuthi usendleleni ukuze senze ukugada ngama-direction ukuza la ekhaya. Mawuza ngemoto yakho futhi still nalapho isuke sixhumene futhi ngokwama-direction ukuze uzokwazi ukuthi uzofike. Siyabanikeza abantu ne-location. I-location ngibanikeza abantu mangabe sebengithintile ukuthi bayafuna ukuthi beze ku-Dr. Sibhikile. Ilokho nje namhlanje aziningi kakhulu indaba. Ngiyacela ningibambe evidweni elandelayo. Inamba kaDr. Sibhikile ngakavalelisi ithi 071 106 9603 071 106 9603 inamba ke leyo kaDr. Sibhikile atholakala kuyo. Bangixolela abantu mabefona ubona ngashesha uku-answer ngihlale ngibhizi kakhulu. Ngibanibona nawe channel nje kuphela insuku sakaveli sibuye sizovela suke sibhizi kakhulu. Asikhona ukuthi nje insuku zonke sihlezi sikhona kodwa nje khona sibesiza nje isuke sezingene kakhulu incengo sebesha abalandeli ukuthi hayibo kade sanigcina Dr. Sibhikile njalo nje indaba. Yilokho nje kuningi kakhulu. Bye bye ngicela ngibambe evidweni elandelayo. Siyabonga.